Sanibona, sanibona wengane zakwethu, sanibona. Ngithemba ukuthi niyaphila bafowethu. Hayi, nami ngiyaphila. Yeah, cha, bengane zakwethu, ngicela ukwedlulisa ukuphatheka kabi kwami ngabantu abavele bethuke bethuke lapho usuke wena ungathukanga khona. Mina inhlamba bafowethu angiyithuki, angisoze futhi ngathuka umuntu. Eyami inhlamba yokuthi uyanya, mhlathi kanyoko, fuseg wena, uyabo. Uma kuwukuthi ke lokho awukuthandi mangisuke ngikusho, ufuna uphume kimi, ngoba mina lezo zinto ngizozisho uma ungibhedela. Futhi uma ngikuphendula kanjalo ngisuke ngisafuna siqhubeke sibe right. Mina ngiyablockana nje bafowethu, ngiyablockana, ngiba neviki mina lokublocka wonke umuntu osefonini yami, ngoba angidingi mina empilweni yami, angidingi umuntu ozolokhu engicorrector, engitshela izinto engangazi. Nginabo abantu engiphila nabo mina abakwazi ukungitshela ukuthi angenze kanje, angenze kanje. So ke lokhu okwenziwa zinsizwa la ku social media ukuthi zingithuke kuzoba kubi. Okokuqala nje, mina ngumdidiyeli weyinsizwa. Kukhona ukuthi njengoba abantu bethanda abantu ababathandayo, nami kukhona abantu abanendaba nento engiyenzayo, ozothola ukuthi ekugcineni lezi inhlaka ezehlukene ziyagcina seziyaxabana. Into engingayifisi ke leyo. Mina ngiyafisa ukuthi uma ngabe kukuthi ngikhulume into ongayithandi, uvele ungayingeni indaba yami, ungayingeni nje indaba yami, uyiqhubekele nempilo yakho, uphume kumina, ngoba mina umuntu engisuke ngikhulume naye uyangiphendula. Umuntu engisuke ngikhulume nje ngiqondise kuye uyangiphendula. So ngisuke ngingalindele ukuphendulwa umuntu owumlandeli womuntu. Futhi wonke umculo onabalandeli abalibele naye ulibele lowo mculi loyo. Umculi nje uma enobalandeli ababizwa ngabalandeli abaphambili abalibele, kwayena lowo mculo ulibele, ngoba kuthatha a very serious thinking and concern ukukhuluma ngomuntu. So ke uma ngabe ke sizokhuluma ngabantu, bese kuba khona abantu abasithukayo, bese sithola ukuthi bayakhokhelwa, banikezwa nezimali zokuthi benze wonke lama content abo okuthuka abantu, angikwazi ke mina ukubaphendula direct, ngoba abanye babo bake bathuka oShembe, abanye babo bake bathuka amakhosi, abanye babo bake bathuka isilo. Manje mina anginawo amandla okuphendula abantu abakanjalo, kodwa ngiyafisa khona ukuthi wonke umuntu okakhipha igama eliyinhlamba libhekise kimi, ngiyafisa nje ukuthi sike sihlangane, sixoxe ke, ngibuza ukuthi uze ungithuke kangaka, iyiphi nje inhlamba ebengiyikhiphile kuwe mina? Mhlambe bengitheni kuwe ke direct nje ukuze ukuthi ungazokhipha inhlamba yokungeya, njengoba ngiwubaba wey'ngane nje? Mina ke bafowethu nginayo ke inhliziyo embi. Nginawo umoya omuhle, kodwa inhliziyo embi nginayo futhi. Nganixoxela nje isitori sokuthi sabuqeda kanjani ubusela ngakithi. Sabuqeda thina ubusela ngakithi, sabuqeda ngoba sakhetha ukuba ngamadoda. Kukhona izinto esavuma ukuthi zenzeke empilweni zethu ukuze kuphele ubusela ngakithi. Ningangiphusheli kulelo side, ningangiyisi kuleyo nto mina, ngoba anginamsebenzi la kuboshwa mina. Into okuthiwa ukuboshwa nje into enganamsebenzi nayo, ngoba into engenalutho. Iy'nsizwa zangempela igcwele lapha ejele, iy'nsizwa zangempela ey'nomsebenzi, ey'nesibindi, ey'nendaba nezinto, zihleli lapha emajele, ihlalela amacala engazange iwenze. So-ke mina uma ngabe kuwukuthi lokhu kuzongiphoqa ukuthi ngixabane nomuntu ukuze ngiboshwe, kulungile, kuzokwenzeka lokho, kodwa angifuni ukuthukwa umuntu mina engingazange ngisho lutho kuye. Angizange ngisho lutho kulezi nsizwa ezingithukayo. Ngiyafisa ukuhlangana nani ke, sixoxeni, ningichazele ukuthi nginone kuphi, bese ngixolisa, ngoba kulula kimi ukuxolisa, kulula kimi ukuxolisa. Angisheshi ukukhohlwa mina, ungasheshi nawe ukhohlwa. Ayizondi inkabi, ayibambe khona.